nje bafowethu njengamanje ngila eThekwini Toyota Cars njengoba ungibona nje bafowethu ngifuna nje uzonibhekela nje bafowethu ukuthi ke engabe iziphi inhlobo zezimoto abanazo njengamanje asindeni ngaphakathi bafowethu niyibonele inhlobo abangitshele khona nje bashilo bathi haya lokhu uhlobo lungekho laba Toyota ewesivile singenele Why you comparing with them? Which one is Renault? Lana, sifika nini lana? Bafana bakithi. Batomphando. Sifika nini lana? Ayi bafana bakithi ngeke. Ayi. Ayakasibuzo bafana bakithi. Ayibonani ibhasi. Amasithi aphenduka. Hayi buddy. Yaphenduka. Awuthi ngizokusiza kodwa. Hayi khona, hayi. Ayizobona, hayi. Buddy bafana bakithi. Hayi buddy, lo. Handle my handle. Handle. I10. Grand I10. Sinako umdlalo wamanzi, sidlala imidlalo namanzi bafana bakithi. Ngeke. Sinako umdlalo wobhuti. Hayi yasaba. Again bafana bakithi again buka la. Hayi ngeke bafowethu hayi. Uma ungezi ngempela la kwa Toyota ngazi ukuthi ufunani alukho uhlobo lwemoto olungekho. Bafethu ke bengelela igama lami nguSiphiwe ngokwantombela. Bengicela nje ukuthi umuntu ungena kuleli khasi ucofoze usubscribe button ukuze uzothola nje bafethu okuningi okwenzakalayo kuyona le channel lo bafethu. Ningakhulu izinto ongayifunda kuyona le channel eziphathelene bafethu nempilo. Ungakhohlwa ukusubscribe, ukulike, ukushare bese kuya commenta. Uze sibone ukuthi mhlawumbe singalungisaphi mhlawumbe singenza kanjani. So bafethu EasyBet sikhuluma ngo-EasyBet ungakhohlwa ukubheja download i-app ufake promo code ethi ZOSO lapho uzobe usuyibeka emathubeni ukuthi ke mhlawumbe ke ungayiwinela 8000 kwazi ba. So hlelo thula imnandi kakhulu Sithembu Somjolo wayenentombi yakhe phela wayengenalutho dendendendendende wayengenalutho wayenentombi yakhe phela Sithembu Somjolo hlelo lumnandi kakhulu lapho liqeda khona ukuthi abantu abayeke ukujola asifuni lento ukuthi abantu bejole mangabe sisiwami khona abanye omunye umfethu obamba naye ukubamba nomunye mtshele phela lo omunye ukuthi hayi mfethu khona umuntu engibamba naye ngomfethu lokho ekhipha imali kanti wena uyazi uthole nomuntu wakho nje mfethu oyiqondele ombamba naye right nawe futhi sisi nawe futhi bhuti mangabe mhlawumbe khona umuntu obamba naye mtshele phela usisi ukuthi hayi mfethu khona umuntu obamba naye ukuze mfethu akwazi ukuthi naye kube khona ubuqiniso phakathi kwenu. So njengamanje mbayele nangumfethu naye uze nodaba lakhe sifuna ukuzwa sesiqhubile isikhathi eside okusho ukuthi uyakhombisa ukuthi imini empilweni yakhe yonke into izohamba kahle vele nesiso sambe ukuthi vele ngibe nje nomuntu wami ukuze kugcine kuvele ekhaya sivele nje ngendlela eright kanti nami futhi benginendaba ezinhle bengifuna ukutshela zona. Hawu nendaba ezinhle nawe awubakithi awuvele umgibele phezulu kwazo lezo ndaba singazikhohlwa. Phela kumele eqale ngitshele yena ukuthi ungibizele yabona surprise. Isifiso mfethu onazo mfethu ngosisi. Ukuthi nje aqhubeka abe umuntu lo awuyena ongithandayo onginakekelayo ongihloniphayo futhi nanokuthi nje igcineni sesikwazi kwakho umuzi lo esifuna ukwakha khulu isibongo.
So siswama omtshela umfethu ukuthi mhlawumbe iziphi nawe mfethu ifiso oyifisayo ngomfethu. Yo esikhathini samanje emjulweni ake ngasahambi kahle. Yeah. Manje isifiso sami ukuthi nje ngibe nomuntu wami sihlale kahle sihlanganise umndeni. Kube nayo nje kube nomqondo sile sohlanganisayo amabhizinisi yonke into sibambele sineze abantu ababi yabo ngoba isikhathi samanje omunye uthembela komunye uthatha omunye sejolela imali yabo yonke leyo nto ayikade ayikho right umuntu nje wathi ahlala phansi nihlanganisele mina ukuthi nifunani empilweni yenu ngifuna ukuthi iqhubeke kanjani into ngaphandle ongayizwa ngami. True. Yabo. yangithusa za impilo uthu. impilo uthu kanjani ngithanda ngoba ngikuthanda phinde ngithanda labantu besilisa. ngicela kakhulu yodwa Hayibo. into ukuthi uyangithanda Ngiyakuthanda futhi. phambi kwabo bonke labantu nje ukuthi angithanda Ngiyakuthanda nje vele. angihloniphi Vele ngiyakuthanda. ngiyaziwa kini ngizokwaziwa nalo ngizokwaziwa nalo Kancane. yazi indaba ezinhle bese ngizokutshela zona bengithi sesizoba nengane